woman of the hour, the woman of the moment. Let us welcome, ladies and gentlemen, the apostle, the prophetess, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Ladies and gentlemen, she is the author of 2 books. Eyokuqala ithi umbono, vision. Esibili uyini umshado. Ladies and gentlemen, unohlelo iprogram ethi sakhikalethi kwi radio ukhosi. Ladies and gentlemen, we are fohloza. This is the caterpillar. This is the bulldozer. She preaches uncompromising word of God. Let us welcome Pastor Mahlaba from Assemblies of God. Hallelujah. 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 Ngokuyithoba okukhulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo khona phakathi kwethu umoya oyingcwele. Ngaphandle kwakhe singeke senze lutho. Ngibingelela inceke yenkosi ubaba uSithole. Ngibingelela inceke zenkosi zonke ekhona. Obaba nomama, abantu abasha. Nabantwana abancane egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Bengibingelele egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngokukhethekile ngibingelela isithandwa sami ubaba Mahlaba egameni lenkosi yethu uJesu. Nowami ngiyambingelela. Nowami ngiyambingelela. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane kumnandi enhlizweni yethu ngendlela emangalisayo sikhona endaweni yaseSoweto. Amen. uNkulunkulu unithandile ngendlela emangalisayo. Ngingadlanga ke isikhathi ngicela singene straight ezweni lenkosi. Ngicela sivule kuGenesis chapter 45 sifunde kuverse 24. Genesis 45 verse 24. Genesis 45 verse 24. Wayesebamukisa abafowabo bahamba wathi kubo ningaxabani endleleni. Awuphinde sis. Wayesebamukisa abafowabo bahamba wathi kubo ningaxabani endleleni. Hallelujah. Umyalezo bekeke kakhulu enhlizweni yami uthi if you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. Sicela ubaba Mahlaba sibongele. Siyathuthumela phambi kwezwi lakho Nkosi yami ngoba linguwe, lingamandla akho, liukhanya, liyisinkwa sokuphila, liyinkemba kamoya. Izwi lakho lingudala. Izwi lakho Nkosi yami namandla onke lingumoya wakho nengqondo yakho nentando yakho nenkasimulo yakho. Izwi lakho Nkosi yami namandla onke yebo Nkosi yami litestiwe from eternity lizawuma futhi kuze kufike kwenye eternity. uNkulunkulu engcwele sisazokhuluma umntwana wakho ngalo siyacela Nkosi yami phinde yebo Nkosi yami ngaye ukhafula amalanga bomlilo siphume sakhekile ngezwi lakho izizwe zethu ziguquliwe sithulisa wonke imimoya vele ngeke ikwazi ukumelana nezwi lakho ngoba lingumlilo egameni kaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Siyabonga. Umungesiye umgcini womfowenu ungumbulali womfowenu. Hallelujah. Lo myalezo bazalwane uqonde ngqo kubazalwane. Glory to Jesus. Uma sibheka ebandleni likaNkuluNkulu siyabona ukuthi umoya wokuxabana uhlasele kubazalwane. Kangangoba uma ubheka isimo esikhona ebandleni
kuze kuvuka umbuzo ukuthi uma kunje Nkosi kanti liphi ibandla ozolanda. Bayaxabana abazalwane, bayazondana abazalwane. Glory to Jesus. Baze bakhiphane emaphepheni, banekelane izwe. Ngamanye amazwi uSathane aqashe bona abazalwane ukuthi babe ngama agents akhe. Uma uzonke umzalwane kufanele wazi ukuthi uyi-agent kaSathane. Glory to Jesus. Ngoba kuthiwa akekho umuntu ongathanda uNkulunkulu engambonanga kodwa azonda umzalwane wakhe ambonayo. Glory to Jesus. Kuze kuthiwa zonke umzalwane ungumbulali endakazi la yakhona. Kubhlungu bazalwane, uthola abazalwane begijimisana enkantolo. Glory to Jesus. Kodwa umyalezo ebusuku uthi bazalwane ningaxabani endleleni. My God, ngoba sisendleleni. Kuyazwakala bazalwane, asipheleli la. Sisendleleni siqonde ekhaya. So ke ningaxabani endleleni. Uzonda umuntu ngenxa yokuthi akakhonzi la okhonza khona. Hayi angizwa abazalwane. Ngoba uma ubheka kufanele ukuthi la epulpit kusweleke ihlalo, kodwa umoya wenzondo uhlasele ebandleni. And uma ubheka abantu abayiproblem yale mvuselelo akuzona idakwa zaseSoweto kodwa abantu abakholwayo. Hallelujah. Angazi bazalwane ukuthi siyaphi. Glory to Jesus. Uzonda umzalwane ngenxa yegama lesonto. Inumber plate efunwa ePitoli. Akekho umuntu ozongena ngegama lesonto ezulwini. Ayangizwa. Ngithi igama lesonto angenisa imuntu ezulwini. Glory to Jesus. Ezulwini akwaziwe igama lesonto, kwaziwe umzimba kaKristu. Ngoba ungapasta ngebandla lakho. Glory to Jesus. Kanti kugcwele inkuni zesonto. Lalelani khona abantu abazoba senkingeni uma sesifike ezulwini, ngoba ngeke babusiseke noma sesezulwini bayobe bebhizi beqalaza abangakubo. Glory to Jesus. Igama lesonto bazalwana lisho lutho, kuyezwakala, kodwa into ebalulekile ukuthi sonke sifikile yini esiphambanweni. Ngoba lithi isonto elafela umuntu, kodwa uJesu nguye yedwa owafa kwachitheka lakhe igazi ngenxa yawo wonke umuntu. Uma ubingelela abazalwane, uma lo ngesona wesonto lakini isandla siyaxega, kodwa umuzi ukuthi owesonto lakini uyamgona. Hallelujah. Webazalwane, siphelile isikhathi sokudlala. Isikhathi siphelile, uJesu uyabuya. My God. Lalela. uJesu uthi unalento yokuthi uyabazi abangabakhe. Uyabona lapha enkonzweni yakho khona abayezulwini kanti kukhona abangayi. Ayangizwa bazalwane, lento noma ungayiphika ayidingi ukuvotela nguwe injalo. Kukhona abayayo, kukhona abangayi. Kuyezwakala? Nizondane noma senisenkonzweni eyodwa. Ayangizwa. Nidla isidlo kodwa sekuphela unyaka nikhulumisana. Glory to Jesus. Niyahlangana nikhulume ngomzalwane. Ayangizwa. Nihlebe niqede selokhu nihlangene anizange nize nisherishe ngisho elilodwa ivesi. Beni busy nihleba
uma seniqeda ukuhleba hawu ingane seziyabuya esikoleni ake sibonge ngihambe nibonga ukuthini nibonga ukuthi nihlebe kahle umzalwane lalela kade ngitshela mama laphana ngomgqibelo kwi-conference ebengikuyo ngithi mama ngithi mina ngenze i-decision yokuthi I'll never cry before my enemies. Glory to Jesus. Lalela, don't worry. Ngiyazwakala umuntu ekuhleba uyazi umekuhleba uchaza ukuthini uchaza ukuthi ubalulekile ukuthi kuyekwe zonke izinto obekungaxoxwa ngazo emhlabeni kuzokhulunywa ngawe efonini kuhlalwe ngegama lakho umuntu azakhokha ibhili engaka yocingo ekhokhela ukuthi uhlebe ngegama lakho you are so expensive umyeni wamusha ngokuthi sihleka la kufanele sikhale khona sikhale le kufanele sihleke khona glory to Jesus phansi komoya wenzondo phansi phansi komoya woxabana phansi my God sifikile isikhathi sokuthi imhlathe yazana ihlangana kuyazwakala abazalwane ngoba uma singafuni ukuhlangana zikhona izimo ezizosiphoqa ukuthi sihlangane omunye enza umfanekiso uthi amadada yilelo lalapha exhaphozini lalo elinye lisexhaphozini lalo yilelo libhosta ngelalixhaphozi nalelo libhosta ngelalixhaphozi kwenzeka inkanakana kwehla imvula enamandla ayangizwa abazalwane amaxhaphozi avaleka evalwa amanzi kuyezwakala abazalwane kwaba yinto eyodwa ayangizwa ngithi uma singafuni ukuhlangana zikhona izinto ezizosihlanganisa ngenkani hlaba usifuni bazalwane bekufanele njengebandla likaKristu sizingane zandawonye sizingane zendoda eyodwa sihlangane uthi uma uhlangana nomzalwane edropeni noma umazi umethi amen uzwe kube sengathi usufike ezulwini glory to Jesus ngoba lakho esiyakhona siyohlala ndawonye forever and ever size somandla siqalekisa umoya wokuxabana ebandleni likaKristu uma ufunda encwadini kaGenesis angishongo ukuthi asivule ngenxa yesikhathi uthola ukuthi umbulali wokuqala eBhayibhelini kwaba yikholwa labulala umfowabo bephuma ukuyoweshipha ayangizwa abazalwane wambulala umfowabo wamgqiba kanti igazi liyakhala mangaka amagazi akhalayo abantu obabulele noma ubabulalanga physically kodwa ubabulele emoyeni abanye abasekho enkonzweni baphuma ngenxa yakho igazi labo liyakhala mefika uNkulunkulu ethi Cain where's your brother uthi am I my brother's keeper uqinisile because if you are not your brother's keeper you are your brother's killer uyabuza uNkulunkulu ebusuku uphi umfowenu mama uphi umyeni wakho baba uphi umngakho mama ziphi ingane zakho bantwana bapha abazali ngoba kunabantu
abathi uma kuthiwa izulu likhona kungcono ngingayi kulo uma ngabe usibani bani enje ethu uyakholwa abantu babulele where is your brother Jabulu uyakhonza kodwa kukhona abantu abakhale ekhotheni ababulewe nguwe abanye ubabulele ngolimi where is your brother Tatu Abraham sezonakela izinto kulobela usibakhe nobela usibaka Lot uAbrahama wathi Lot singabazalwane masingaqabani mangabikho uxabana phakathi kwethu naphakathi kwabelusi bethu ngoba singabazalwane singabantu bomuntu omnye sizalwa indoda eyodwa Lot kungcono sihlukane ngoxolo nginikeza wena ichance khetha okhombisa ukuthi angixabene nawe uma usukhethile nami ngizokhetha kodwa nginika wena ichance khetha njengokubona kwamehlo akho uma usukhethile nami ngizokhetha kuze ngabikho uxabana phakathi kwethu glory to Jesus and izwi likaNkulunkulu lithi uLothe ngenkathi esehlaselwe uAbraham akazange asho ukuthi isitha sami siyanethwa wazikhethela kodwa wahamba wayomkhulula ngenxa yokuthi ubambe lento yokuthi singabazalwane my God labazalwane sizwa uJosefa ululeka abafowabo sebegoduka beye ekhaya uthi bafowethu ningaxabana endleleni ayangizwa bazalwane why abeluleke kanje abafowabo uJosefa ukuthi uyabazi ukuthi uma bekuzonda bangakubulala uma bengaphumelelanga ukubulala bangakudayisa ayangizwa bazalwane ngamanye amazwi uthi bafowethu enakwenza kimi ningakwenzi komunye ngoba omunye kulensonto yenu ngeke za survive mina nga survive ngenxa yecebo likaThixo hallelujah kwakulungela ukuthi nikwenze kimi ngenxa yepurpose kaJehova kodwa ningakwenzi komunye my God lalelani bazalwane abafowabo kaJosefa babemzonda uJosefa kuyezwakala why babemzonda uJosefa number 1 babemzonda uJosefa ngenxa yokuthi izwi lithi wayethandwa nguyise ayangizwa ngamanye amazwi umifavor kaNkulunkulu iphezulu kwakho ungalindeli ukuthi uzothandwa abantu bazokuzonda bazondela ifavor ephezulu kwakho number 2 why babemzonda uJosefa lithi izwi likaNkulunkulu uyise wamthungela ijazi elinemkhono emide ngamanye amazwi ngenxa ye-anointing ngenxa yento yembethe bazokuzonda ayangizwa bazalwane lalela abazondi wena bazonda into yembethe lalela uyakhumbula ama-Israyeli esenkingeni emelwe ngumfilisi uGoliath ephuma ekseni abakhoshele aphuma entambama abakhoshele banenkinga for 40 days uGoliath
ubamele. My God, babaleke kanye nenkosi yabo. And lithi izwi likaThixo babeshaywa uvalo. Engakabashaya uGoliath, bashaywe luvalo. Ayangizwa. Basenkingeni. uJese uyise kaDavid walanda umfana esezimvuyini enuka ubulongwe. Wathi, my son, hamba uye empini uyohlola abafowabo ubahambisele nakho ukudla. Kuyezwakala bazalwane, kanti akayikhambisa ukudla, i-divine appointment. My God, wow, hallelujah. My God, wafika umfana, wafika ngesikhathi esiright. uGoliath ephuma ekolodela impi kaJehova. Ucabanga ukuthi namhlanje izinto zifana nayizolo. Ucabanga ukuthi izinto zisafana, kanti izinto azifani. Namhlanje kukhona uDavid. Glory to Jesus. Wathi umephinda lamazwi ahlale washo okweyisimpi kaJehova. My God, emfaneni omncane onukubulongwe kwaqubuka ulaka. Glory to Jesus. What I cannot tolerate this thing. Ukuthi umfilisti ongasokanga ayeyisimpi kaJehova. Ungubani yena lo mfilisti ongasokanga ukuthi ayeyisimpi kaJehova? Umuntu obulala lo mfilisti uyakunikezwani? Asusa ihlazo kwaIsrael. Wabona ihlazo. Hallelujah. Ukuthi umfilisti ongasokanga ame phambi kwempi kaJehova. Wathi uDavid noma mkhulu kanjani, noma uhlome kangakanani, kodwa into engiyazi akasokanga. Ukungasoki kusho ukuthi akekho kwicovenant noThixo. Ayangizwa bazalwane, ngakho akanelungelo lokweyisimpi kaJehova. Wabona ihlazo ukuthi impi kaJehova sebawothi. Glory to Jesus. Indoda yempi. My God, impi ka-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho, umdala wezinsuku, ithemba lasendulo eselavela obala, umlilo oqothulayo, unginguye enginguye, ogibela amafu njengenqola, endlala amafu njengengubo, osukela izitha zethu ebumnyameni, omphayo olungile isiko esanele. Ngisho intaba ziyancibilika phambi kwakhe, ngoba akanadethi yokuzalwa, akanadethi yokufa, akanababa, akanama, akadingi oxygen kusisustain ukuphila kwakhe. Ukuphila kwakhe kokuphilayo. He is the star of astronomy, the rock of geology, the lion and the lamb of zoology, the healer of all diseases and the harmonizer of all discords.
Let us worship Jesus. I guess him just for 5 minutes. I guess him tell you how beautiful he is. I guess Shaizanda. Naguti Kukaramatono. Ukukaramatono. Naguti Lalagesisu. Lalagesisu. Worship him. Worship him. Worship him. Shaizanda. Worship him. Open your mouth. Lift up your hands. Lift up your hands. Hallelujah. Hallelujah. Sokuka phambi kwakhe size ngaphambili ake size ngaphambili sikuke ngamadolo. Oh makashaka, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the first suka stulini sakho kichimo sengaphambili. Monga kuke kumengenya osangaphambili noma ungangaguqa osangaphambili ufike umengenya suka esituleni sakho yendele bebe sakha. You're worthy, you're worthy, you're worthy, you're worthy. Shatakashaka. Worship him. Worship him. Worship him. Worship him. Hallelujah. Nera Michael TV.
pray as the church of Jesus. Let us all stand. Sibambane ngezandla. Sonke connect to one another. Sibambane sibe chain. Stand on your feet. Ngabikho umuntu osandla sakhe silose. Asiconnecte kumuntu nomuntu. Asibambe sibheke phezulu. My God. Sondelani. Holy Spirit, we come before you. We confess our unforgiveness, our hatred against each other. Siyazondana, siyaxabana, singabazalwane. Sizalwe indoda eyodwa, sivele endodeni eyodwa, silotsholiwe ngegazi lika Jesu, kodwa siyazondana. Baba, sixolele. Moya Ingcwele, ngiyaphenduka, angenzanga kahle. Kunabantu engabaxolelanga, abangilimaza, nginenzondo nabo, yethi ngumzalwane. Baba ngonile, sonile, sixolele. Sathana udlale ngathi, namhlanje siyaphenduka. Have mercy on us. Forgive us our sins. Nawe phamisa zakhe izandla uzokwedwa ke manje zakho yekela sikamakhelwane. Bawu ngingumntwana wakho nokho Osandla simanxeba owahlatshwa ngenxa yesono sethu, walenge siphambanweni, wathi Baba baqolele. Uyena waqala wenza inkonzo yoxolo, wathi baqolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kodwa thina siyasondana, sikhombana ngeminwe emehlweni, asingenelani, asivakashelani, sifeselana intembi. Siqolele Baba, ngiqolele Moya Ingcwele, isho njalo. Wathi ngiqolele Moya Ingcwele, ngiqolele bawo ngegama lika Jesu. Cela uBaba Mahlaba, before sithandaze, asho something. Siphamisa izandla zethu, phamisa saka right saka left, sibethe enhlizweni. Ngicela ufake isitembu la mpostoli. Vula amehlo akho, ufake isitembu mpostoli. Singaxabani. uJesu mayithandaza mawufunda kuJohn chapter 17
umthandazo omude uJesu awuthandaza wabhalwa phansi. Mningi umthandazo uJesu ayeyithandaza entabeni, kodwa lo mthandazo wabhalwa phansi. Uthi mayithandaza ngikhazimulise baba ngenkazimulo enganginayo ngesekuwe emazulwini. Uthi ngikukhazimulisile emhlabeni, ngilikhazimulisile igama lakho, ngikwenzile obungithume kona. Uyaqhubeka ke uthi kumavesi alandelayo, inkazimulo owanginika yona nginike laba ongiphe bona. Inkazimulo onginike yona ngishiye kulabo abakholwa yimi, ngishiye kulabo abangabafundi bami, ngibanike yona ukuze babe munye njoba mina nawe baba simunye. Ingakho ngikhumule ijazi lenkazimulo ngabagqokisa lona. Ngibanikele lenkazimulo hayi ukuthi badlale ngayo, kodwa babophane babe munye njengoba mina nawe baba simunye. Angikhulekeli laba abaphambi kwami kuphela, sengikhulekela nabo okholwa baseSoweto. Ngiyabakhulekela nabo bangabi divided, babe munye njengoba mina nawe baba simunye. Ngibashiye nomyalezo othi mabathandane ukuze izwe abantu abangabazayo nabangakholwa yimi bakholwa ukuthi wangithuma ngempela. Bazobona ukuthi labo asebethe bakholwa yimi babe munye bathandane, bese bebona ngempela ukuthi uJesu weze emhlabeni. Bazalwane, inkulu indaba ekhulunywa namhlanje. Ubaba uPengu wakwakhuluma amagama amangalisayo ngenye imini. Wabona umbono kaJesu elila ememkhathini, ethi nginobuhlungu engibuzwayo emzimbeni wami. Kwabuzakala ukuthi ubuhlungu obani. Wathi kunabantu abahlukanisa amalungu lomzimba wami, manje kubuhlungu kimi. Amalungu amaxazuka adabuka, kune crack, kunama cracks akhona, kunongezwani. And lokhu kungizwisa ubuhlungu obucishe bebungaphezulu bebuhlungu engangibuza esiphambanweni. Bayawuhlukanisa umzimba wami njengenhloko, manje ngiyezwa ukuthi kunokuhlukana, kunokuhlephuka komsipho okuyiwona ohlanganisayo. Ngicabanga ukuthi namhlanje ubusuku umphendulo umthandazo kaJesu obhalwe phansi eBhayibhelini uyaphenduleka. Kunenkazimulo yehlayo, ngizocela ukuthi usithole athandazelele inkazimulo ukuba iyehle njengamanje isembathe sonke, ngoba yona ezosikhumbuza ukuthi this is your brother, this is your brother in the Lord. Kazimulo, phakamisa isandla sakho. Ashaza abantu bayawa.